Nginibingelele bafethu nginamukela kuyona i-YouTube channel yethu lesi Update TV. Mangabe uqala ukuba khona la ekhaya ungabusasiphuzisela ngezindaba ezishisayo, cindezela nje ibhathini leli libomvu elibhalwe subscribe, uphinde upress nayo kwi-bell kanye naleyo like button. Ngibonga i-support eninika yona isho likhulu kumina, niqhubeke njalo nje ningeseke niwa-like ama-video, ni-comment, ni-subscribe, niphinde niyibukele i-video kusukela ekuqaleni iziyofika ekugcineni. Bafethu ngiyabonga kakhulu, isandla sidlula ikhanda, ngingacithi isikhathi ngingene shi odabeni namhlanje bafethu. Engathi umculo kaMaskandi ayikhona uyathuthuka impela, ufika kwelinye izinga bafethu, engathi uyathuthuka umculo kaMaskandi. Yabona lezi zinsizwa ezimbili okuyizimbangi ezinkulu zikaMaskandi, lapha nomfaka Mpungose uKhuzani kanye nomfaka Amanqele uMthandeni, ayikhona bayawuthatha uMaskandi bafethu bawubeka kwelinye izinga. Sikhuluma nje namhlanje lezi zinsizwa zike zashicilela lapha nezikoleni zokuxhumana okunye esezikuzuzile kuleli lockdown. Insizwa yalapha kaMpungose iveze i-funeral cover yayo ebizwa ngeKhuzani funeral cover bafethu, masingcwabisane into engaka. Uyabona nje impela lokhu ke kuyajabulisa ukubona bafethu kwenziwa umculo kaMaskandi, njengoba sazi ukuthi uMaskandi umculo wabantu nje obukakala kowabantu nje abangathi abazilutho. Kodwa ke ababenza izinto eziphuse kanje ayikhona uMaskandi uzohlonishwa impela nje lapha bafethu. Insizwa yalapha kaManqeleke yona iveze i-office layo bafethu, le nkampani esebenza ngaphansi kwalo okweyakhe iMthandeni Music Production bafethu. So ushilo ukuthi uzoba ne-office asebenzela ngaphansi kwalo bafethu, kuyinto enhle kakhulu ekhombisa ukuhleleka futhi nayo lapha kuMaskandi bafethu. So niyabona nje uMaskandi uyaphambili, omunye umasingcwabisane ngapha i-funeral cover, omunye office ngapha. Ayikhona lezi zinsizwa ezimbili ziyawuthatha zowubeka ezingeni. Mina ngithi masizibongise izinsizwa bafethu, umdlalo omuhle uqhubekeke, zichomelane mezichomelana. Hayi okwami kosungu ngikuvala khona.